Baba uNhlaphu ngiyabingelela ningomama ngiyanibingelela egameni likaJesu amen. Baba umkhulisi ngiyabingelela baba ninomama ngiyabingelela ngiyathoba kakhulu ngibona usekela umama wethu ngiyabingelela keta ngiyabingelela egameni likaJesu amen. Ngiyethe ngiyabingelela egameni likaJesu nawe mfowethu ngiyabonga ukubona mfowethu egameni likaJesu ma ngiyabingelela egameni likaJesu baba uNkosi amen ukunibona kuyintokozo kimi amen. Baba uNkosi ngamazi engazi ukuthi ngiyamazi amen. Ngibona lapha esitimeleni sasishumayela esitimeleni amen. Ugcine ushumayela omunye angazi ukuthi omunye uyamazi omunye ngoba amakhoji ayengafani amen. Sasishumayela emakhojini angafani amen. Kodwa ke siyambonga baba umkhulisi uNkulunkulu ngani amen. Kule nsuku khona into engiyisho kule nsuku ethi mangiricha u40 ngangizwa abantu abaningi ma reach u40 noma wehla fanele ukuthi uzwe kuyehleka na kodwa mina angizange ngizwe leyo nto amen. Kodwa ngiyayizwa manje njengoba ngisondela ku50 ngiyayizwa ngiselelo nje inyanga iyodwa ngithi 50 enakubonakali kanjalo ukuthi kungathiwa ngiselele nje inyanga iyodwa ngithi 50 namehlo bangcwele yazi ngike ngithi ngibheke iBhayibheli ngibona ukuthi no manje sekufuneka ibhuku amen. Sekufuneka ibhuku ukuze ngikhona ukubona ukufunda nje iBhayibheli amen. Kodwa ngangayizwa lento mangithi 40 bathi abanye makuthi 40 wehla kanzima empedeni mina benzela ngithi kodwa mangiyayizwa lento ukuthi nayi iminyaka bo isinomthelela lapha emzimbeni wami amen. Bazalwane kushunyayeliwe haleluya. Kodwa inkulumo yake yakhulunywa kubakumbi eminyakeni edlulile ngiyacabanga ukuthi eminyaka yesithupha edlulile athi mina nje ngiphethe ukuthi ngihlaba amazinga haleluya. Mina sengiphethe nje lokuthi lokhu kwasikokusayingodwana ukuthi ngikhiphe nje inyama emazinyweni ngiphethe lokho mina sekushunyayeliwe kancane amen. Ngicela nje ukuthi siye ezwini amen. Nami ngiphuthume sowethu ngilana nje ngisaya kwelakini lesowethu ngiyalezola manje ebusuku ngiyale ezola amen. Ngiyacabanga ukuthi na ubabujiyane njengoba lana nje maybe nalapha esihamba nabo sebaloku bayabuza ukuthi nikuphi kwenzakalani amen ngoba besithembisela ukusuka ngo8 amen. Kodwa ke ngicela ukuthi sezwini bangcwele incwadi kaExodus chapter 15 incwadi kaExodus chapter 15 asifundele nje ozosifundela sifundele u23 no27 23 bese uyajamba aye 27 wathi kaExodus befika eMara babengena kuphuza amanzi aseMara lokho ayebaba lokho igama lathiwa iMara. Abantu bakho lona kuMoses bathi siyakuphuzani na 27 bafika eElimu lapho kwakukhona imithombo eyi12 yamanzi namasundu angama-70 bamisa khona ngasemanzini haleluya. Uyezwa ukuthi laba bantu bafika eMara
emara lana kuthiwa amanzi akhona ayababa kodwa uhambo lwabo alupheleli manje. Uhambo lwabo lugcina luse-Elimu. E-Elimu kunemithombo eyi-12 eyakhona imithombo ayibabi nje ngayisemana. Haleluya. Nayi into ngifuna ukuqala la bantwana ukuletha i-background kule ncwadi. Amen. Wafunda uchapter 13 baphuma eGibhithe, uNkulunkulu uhamba nabo ubathwele emini, ubathwele uNkulunkulu ngensika yefu. Ebusuku uNkulunkulu ubathwele ngensika yomlilo. Haleluya. Umuya kuchapter 14 wakhona basendleleni bayahamba. uNkulunkulu ukhuluma noMoses. Haleluya. uNkulunkulu ukhuluma noMoses ukuthi ke uzowenza inhliziyo kaFaro ibe mkhuni. Haleluya. Ukuze abalandele. Haleluya. Uyabalandela uFaro. Uma balandela uFaro uNkulunkulu uyenza. Ufuna nje ukungamlela ngoba isikhathi sami sizoba sincane kakhulu. Ngifuna nje ukuthi ngifike odabeni esiya kulo. Haleluya. uNkulunkulu uyenza ukuthi badlule olwandle olubovu lomile. Haleluya. Amen. uNkulunkulu uyenza ukuthi inqola zikaFaro. Haleluya. Inqola zikaFaro nabempi kaFaro basalo olwandle. Yes. Sebangaphesheya. Bakala chapter 15 sebangaphesheya. Haleluya. Moses nabantwana bakwa-Israyeli badecide ukuhlabelela bedumisa uNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Lithi iBhayibheli bayahlabelela bangaphesheya bathi ngohlabelela ngoJehova wobuphakeme ihashi nekweli yalo ukhonzo lwakhe. Bathi uMiriam usuyasho ukuthi ngubani onjengawe phakathi kwaNkulunkulu okhazimula ngobungcwele owenza imangaliso. Amen. Bathumisa uNkulunkulu labo bantu. Haleluya. Amen. Sabadlulile khononeni. Haleluya. Kodwa naba sebayekile ukukhonona. Kodwa naba befike manje. Kuba sengathi ngenxa yokuthi bathumisa uNkulunkulu ngathi bekungafanele bafike manje. Haleluya. Noma sohambe ngobungcwele waphila kahle phambi kwaNkulunkulu kuyenzeka ufike manje. Ubabona baba umkhulisi nje behleli la besayeli manje. Ungamangala la akhokhe imali lakhe. Ungafisa ukufana naye, ungathi umpheka nje ufisa ukufana naye. Uthola ukuthi uye ngalesikhathi adlula ngasemana wena wawungazibulala. Haleluya. Haleluya. Siminana bantwana. Sinemara sidlule kulo. Haleluya. Sinemara esidlule kulo kodwa ngizomemezela nje lento. Ethi udlule mara. Akusho ukuthi angeke ufike Elimu. Haleluya. Sifikelele Elimu. Haleluya. Sifikelele Elimu. Ngoba nabase-Elimu badlule mara. Nabasemana bafikelele Elimu. Haleluya. Sifikelele Elimu. Noma ungezwa ngalesikhathi samanje ungezwa amanzi wala ukhona uwezwa baba kodwa
Haleluya. uJohane uMbhapatisi. Haleluya. uJohane uMbhapatisi uke wafikelwa isikhathi. Haleluya. Ezwa imala lakhe. Waboshwa uJohane. Waboshwa uJohane, umeboshwa uyezwa ukuthi uJesu uphulukisa abaningi. Neshosha siyasukuma kodwa yena oze wazomemezela ukuza kwale ndoda uboshiwe. Haleluya. Usemanga. Haleluya. Noma ememezele ngale ndoda kodwa nangu utholakala emala lakhe uyaboshwa. Ithi iBhayibheli wathumela abafundi bakhe ukuthi abahambe bayombuzela ukuthi ngabe unguye na noma bafuna umunye. Usemanga. Kungenzeka ukuthi njengoba usemanga nje ubona sengathi angeke kuphumeke emala lakho. Kodwa ngizokunikeza isiqiniseko namhlanje ukuthi njalo amazi wala ukhona ebaba ikhona elimu. Nanganjani uyofika elimu noma ngothatha iminyaka engakanani ukuthi amazi wala ukhona angaphuzeki kodwa siphikelele elimu. Awubuke laba bantu. Awubuke laba bantu baqeda ukudumisa uNkulunkulu. Haleluya. Into abangayishwayelanga uyenza. Into yokudumisa uNkulunkulu. Baqeda ukudumisa uNkulunkulu. Haleluya. Bambiza ngayo yonke indlela uNkulunkulu kodwa nabo befike manje. Haleluya. Bangena kulethe lento ayikho enkulu engiyilethile. Awubuke uJohane. Awubuke uJohane. uJohane unobufakazi obuyibona bona obukuthi unguye. Haleluya. Angisho lithi iBhayibheli uma ubhapatisa uJohane ubhapatisa uJesu. Haleluya. Lithi uma bephuma emanzini babona isimo sejuba. Phakathi kunobufakazi ukuthi lona nguye, uyindodana yami engiyithandayo izweni. Haleluya. Lobo bekufakazi bokuthi unguye kodwa nangu efike emali. Esethumela abafundi bakhe ukuthi bayombuzela ukuthi unguye na noma bafuna ukumuzela. Haleluya. Sakuyaphela unyaka ngilethe nomlayezo. Nkosi yami. Layezo wami mfishane nje namhlanje. Layezo wami uthi kungenzeka ukuthi usemanga. Haleluya. Kodwa khona uphikelele elimu. Nakanjani uyofika elimu. Noma kungenzeka ukuthi isitha sikwenza sengathi angeke uphume emala, uzofela emala, kodwa khona uphikelele elimu. Haleluya. Ungasibulali. Haleluya. Kukhona abantu abafela emala. Chapter yako ayikapheli ngoba ichapter yako ayipheleli emali. Kodwa ichapter yako iphelele. Ichapter yako ayipheleli ku-23 kodwa ichapter yako iphelela ku-27. Amen.
awukuthi noma ngihambe esigodini sethusi Amen. angesabi ngokuba wena unami. Amen. Yes. Bese athini? Ntonga yakho nothando lwakho ziyangithuthukisa. Bese aya ku-chapter, aya ku-verse number 5. athi udlala itafula phambi kwami. Awubuka uNkulunkulu uma abantu bekugcine uku-verse 4, uNkulunkulu usuke eku-verse 5 elungisa itafula. Abantu bethu bakhuluma, haleluya, bekhuluma beku-verse 4, uNkulunkulu eku-verse 5 elungisa itafula. Ngizobemezela lokho bangcwele ukuthi kungenzeka usemali. Yeah. Kodwa uNkulunkulu usetafuleni lungisa itafula. Nami uNkulunkulu elungisa itafula. Yeah. Haleluya, haleluya. Nami uNkulunkulu elungisa itafula. Ebena abantu balingana uhlala ngakhona bekugcine ku-verse 4 uhambe esigodini sethusi lokhu. Amen. Ilethe nje lo mlayezo bathu. Daba lami alukho lude namhlanje. Daba lami lusethe nje. Usemali. Kodwa khona Yeah. uyaye elimu. Siphikelele elimu bathu. Sizobonga uNkulunkulu, sizombongela nje ukuthi noma kungenzeka ukuthi sisemali ngoba iminyaka ifani. Kukhona okumanje base-elimu, kukhona okumanje njengoba sila basemali, kodwa sonke siye-elimu. Hallelujah. Hallelujah. Kuyophela unyaka nje kungenzeka ukuthi sonke sizobe sise-elimu. Masibulale. Amen. Haleluya. Lethe nje lo mlayezo bangcwele. Ngifisa nje ukuthi ngijedele ubaNkosi azokhuleka nomuntu othi ngiphile unyaka wonke ngisemali. Amanzi baba emali. Kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu hlelo lwakhe luse-elimu. Haleluya. Hlelo lukaNkulunkulu ngawe luse-elimu. Haleluya. Ngifuna nje ukuthi ubaNkosi eze ngaphambili azosivalela le nkonzo. Sivala amehlo. Haleluya. Eze ngaphambili sivala amehlo. Lord Jesus. Thank you, Jesus. Othi use-elimu. Mfundisi bokhuluma nami. Hallelujah. Eze ngaphambili. Othi le ndaba le imfishane ngaka beyizekile. Eze ngaphambili. Baba uNkosi azokhuleka naye ngoba kukhona izinto okungenzeka ukuthi usemara nje ezinye zazo ezozala. Yebo. Yebo. Ezinye zazo kufanele ukuthi kunqanyulwe izinto zozalo. Ezinye zazo ikaba ayinqanyulwanga. Haleluya. Kanti ukuthi nje gijima uze ngaphambili. Usuba uNkosi azokhuleka nawe ngoba kungenzeka ukuthi uhambo lwakho luphikelele e-elimu. Kodwa inkinga yinye kuzoba nezinto uSathane azimise endleleni ukuze ungafikeleli e-elimu. Hallelujah.
Inhliziyo yakhe